Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-11 July. Hey guys, nike nizwe kuthiwa be careful of what you wish for because you just might get it. Bona-ke lawo mazwi akamabusi guys, ngoba yena kade busy ebhala inqwaba yencwadi ebhalela uNokubonga ethi ufuna anakekele umyeni wakhe uSiphamandla kanye noVulindlela uma esengasekho sumthathile umkhokha. Namhlanje ke sekwenzeka isimanga. Ingane uma iphethwe uNokubonga ithula nya ukugula kuphela nya, kodwa mayiphethwe uyena ikhala iqandule imane nje ibe ne-temperature ephezulu ele uze washo uSiphamandla ukuthi hayi imkhuleko yona isizile, kodwa usetholile ukuthi le ngane njengoba igula nje akusikona ukugula kwenyama lokhu, kodwa ukugula komoya. Bake babiza kuSifociya ukuthi azoprofetha asho ukuthi kwenzakalani ngoVulindlela. Walibeka bhama uSifociya ukuthi umuntu kahle kahle ogulisa lengane uMabusi. Ushilo ukuthi lengane ube nje angayithinta ebese ke yaqala yagula. uMabusi akumphathanga neze kahle lokho. Washo ukuthi lengane le wayithwala for 9 months eyedwa engalekelelwanga umuntu. Lengane ivundle sibeletheni sakhe, so kungani namhlanje igula kuthiwa iguliso yena. Hayi akawaziwanga kahle lamazwi, kodwa ke uSifociya uziwaguqa ngamadolo guys, washo ukuthi hayi umoya umtshela lokhu naye, hayi ukuthi nje lento ayishoyo isusele engqondweni. Mabusi ke bese sengasayifuna ukuzwa le ndaba nhlobo esho uSifociya. Umane ke umphephethe wathi ingane manje nje ayithathwe inikezwe uNokubonga. uNokubonga ahambe naye ekamereni. Hayi uMabusi wathi uzama ukumvimba uNokubonga ethi Nokubonga yeke ingane yami. uSiphamandla wambamba wathi ehlisa umoya amaqwabe, sizoyilungisa lento le, sizothola umsuka wayo yonke lento le. Hayi ubona kahle ukuthi sisi hayi akayizwisisi neze nhlobo nje lento le ekhulunywa uSifociya ukuthi yena engathola ingane for 9 months ekugcineni kuthiwa ingane le iguliso uyena, bese intombazanyana nje eyayigane ubhuti walekhaya kuthiwe yiyona ethi mayithintele ngane imani ibe ngcono, akwenzi umqondo. Iphele lapho ke guys, uMabusi uconfused, wonke umuntu endlini uconfused, kodwa into ezakuqala ukuthi uVulindlela abe ngcono. So bangamthatha bemnikeza uNokubonga as long as nje engeke zakhale aphinde eshise emzimbeni. uMabusi useyolala ngenxeba noma libhlungu. Ningakhohlwa ke guys ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile.